Okay, ngizoke ngiqale ngo-number 6 wethu ophumelele, which is uZanele Mpanza. Siyamcela eze phambili. Asingasamoshi isikhathi. Awu Mazethi. Sorry. Imali. Ngicela siphendule ibheke ngala. Hhayi sifuna kanye. Iye ekhaya nje ayingayi kwenye indawo le. Sanibonani, igama lami nguZanele Mpanza. Ngiqhamuka endaweni yaseMpangeni eMevamhlophe, ngokuhlala ngila eThekwini. Ngithanda ukubonga kakhulu kubantu abaye lapha ku-YouTube ukuthi basisize basisekele uma ngabe kuvela umsebenzi weNkaba Yechilo TV series. Basisiza basisaphotha. Ngicela niqhubeke ukuthi njalo uma ngabe kuvela umsebenzi wethu niqhubeke njalo niwuthande, bese futhi no-share nabanye abantu ukuze umsebenzi uhambe. Kuningi okuningi okuhle okuzayo enisazokubona. Siyacela ukuthi nje wonke umuntu abe nathi kule ndawo lena. Siyabonga kakhulu yonke into enisenzelayo, noma ingqinamba sihlangabezane nazo endleleni, kodwa futhi kuyasebenzeka. Siyathanda ukubonga kakhulu kubo bonke abasisaphothayo, baqhubeke nje basisaphothe. Kuyafundiswa-ke nala ekhaya-ke kwiNkaba Yechilo, kufundiswa nangesimilo ukuthi umuntu uy'phatha kanjani. Uyafundiswa futhi ngokwenza umsebenzi lapho ungakwazi khona ugcine nawe usuwumuntu omaziyo, ngoba akekho umuntu ofike azi konke. Sithanda ukubonga abaphathi bethu kakhulu, yonke umsebenzi omuhle abasenzela wona, nezipho nazi siyayithola. Akiso nesokuqala lesi isipho enginaso. Siyabonga kakhulu, nginane-ring light engiyithole ngaphansi kweNkaba Yechilo. Sithanda ukubonga kakhulu, qhubekani nje nisisaphothe, nilandele futhi lapha ni-subscribe bese niyashera futhi ukuze umsebenzi uqhubeke. Siyabonga kakhulu. Inkaba Yechilo TV.